Let's get INDUNA.1KZNTV fundelo samukeliso kanqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili osukwini namhlanje. Sakungenelela kohulumeni kwichweba Laserichardsbay.Kubulawe induna emandeni kanti ANC inqobela ukuchibiyela emsunduzi. Kuphoqa ukuba ngenelele uhulumeni kazwelonke nowesifundazwe ngenkinga kethinta amaloli kanye nokubambezeleka kokwehlisa kwempahla emkhunjini engena ke echwebeni Laserichardsbay nyakatho nelikaMthaniya. Uzokhumbuleka ukuthi ke kuleli sonto inkampani ephethe leli chwebe Transnet ike yahlongoza ukumisa wonke amaloli alethe noma ngabe yipi impahla kuleli chweba ikhala ngokuthi ke imkhumbe lethe impahla isakwazi ukwehlisa impahla ngenxa ke yesiminyaminya kuleli chweba. They have a lot of challenges and challenges that emanate from the past, incapability in a number of instances, ancient machinery or equipment, machinery that has not been maintained. But what I was really pleased about is that they have a plan which they call a roadmap that is going to help to resolve many of the problems and challenges that Transnet is going through. And Minister Godan has been working through all these matters with them and the acting CEO and their various executives. So I do believe that in a while we are going to be getting rid of the backlog on the roads. The trucks, as long as they are still on the road, will be coming in. But in the end, we want the trucks off the roads. We want the products that have to be exported on rail, and we are working towards that plan. And the plans that we've got for this precinct are quite of high quality, and there's going to be a lot of investments, up to 160 billion rand. But the other important aspect, of course, is Transnet is now embraced and accepted working together with the private sector. So the private sector is going to play a critical role through either concessions, through cooperations on a number of nodes on this precinct, where they'll be able to, together with Transnet, run certain aspects of the various operations that take place here. So with that, I am full of confidence. We just saw what cooperating with the private sector could be all about last night when we were launching the Nelson Mandela Cruise Terminal, where an international company is cooperating and working with Transnet to build a world-class cruise terminal that is going to bring a lot of tourists to our country and bring in billions of revenue to improve the economy of eThekwini as well as our province. So much as we are having problems and challenges, I do believe that through the diagnostic process that Transnet has gone through, we are going to step up. And I've made it very clear to the management that I'd like to see all the problems solved. And by next year, even before the first month goes deep into the end of the month, we must see some improvement. And we must be demonstrating that we are processing trucks as quickly as possible as we move towards ensuring that our rail network works efficiently to bring goods from all over, be they mining products or other products, cars and all that, to the port and off to other countries. Ungqongqoshe kwezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ubonge Sitholomleyo usegxeke isigameko sokudutshula kubulawa induna ebingaphansi komkhandlu wenkosi kwaMathonsi emandeni uvela Shandu. Lokhu ke kuze emva kokuba ke kusanda kubulawa inkosi yakwaKhumalo Newcastle nayo ke eyabulawa ngesenzo esifanayo. Ungqongqoshe ke uveza ukuthi ke ngokubambisana noNdunankulu bazama ke izindlela zokuqinisa ukuphepha emakhaya amakhosi. Ungqongqoshe wezokubusa nokubambisana kanye nezindaba zomdabu kwaZulu-Natal
Mama Bongiwe Sithole Mloyi usezwakalise kakhulu ukukhathazeka ukulandela ukubulawa ngesihluku kwenduna uHenry Vela Shandu. Ngokwembiko ke sayitholile induna uShandu yabulawa ngesihluku emva kuba abalisa abangaziwa bebafika emzini wayo bezobuza ngodaba lokutholakala kweziza noma kumhlaba wokwakha. Ngokwe-information yethu ke kutholakala ukuthi ke kuthe sebezophuma beyobheka umhlaba lo abalisa laba kade bezobheka kube sekuzwakala ukuqhuma kwesibhamu nakuyilapho ke induna ebeyisibulawa khona yabe sishonela khona lapha endaweni esigameko ubuke kusemzini wayo. Njengomnyango ke sinqonqoshe sezwakalise kakhulu ukukhathazeka ngalolu daba okubukeka lokhu uqhubeke njalo ukubulawa kakhulu kwabaholi bomdabu ngale kwemizabo nezaba ezenziwa umnyango ukukhuza lolu dlame olubhekiswe kubaholi bethu ukuthi kulokhu uqhubeke njalo. Kepha siyafisa ukusho ngalesikhathi samanje ukuthi umnyango zikhona inyathelo osuyithathile ukuhlangana ngokubambisana nomnyango waka community safety kanjalo nehhovisi likaNdunankulu okubheka nje ukuthi mhlawumbe ikuphi okungenziwa ukuqinisekisa ukuthi iziqiniso zokuphepha kakhulukazi kubaholi bethu bomdabu. Kulesi sikhathi samanje noma singeke njengomnyango sikwazi ukuthi sisenabe ngakho konke noma sikhiphele obala okuyizindlela esizamayo ukuze zingabi esecekela phansi imizamo yethu, kepha siyabaqinisekisa abantu bakethu ukuthi umnyango ukukhona okwenzayo okuhlanganisa indaba zokuphepha kakhulukazi endaweni esemakhaya. Kuphazamiseke ukuhamba kwezimoto edolobheni Mgungundlovu ingxenye ke isebenzi zomasipala umsunduzi izingenele imashi lemashi kubisuka enkundleni iDallas Park ibangiseke emahhovisi alomasipala enkabeni yedolobha. Kwezinye ke zezinto bebekhala ngazo nebeziqukethwe kuhlu lwesikhalazo zabo indlela yokusebenza baveza ukuthi ke ayicacile ukusebenza ngokweqile nokukhokhelwa kwakhona ukugcwalisa izikhala ezikhona kwamasipala kanye nokunye ke kuningi. Izisebenzi zomasipala umsunduzi ezingaphansi kwenyunyana isamu zingenele imashi ezihlonze njengesemthethweni zilibangise emahhovisi alomasipala zihambise uhlu lesikhalazo kanti kokunye abakhala ngako ungalandelwa kwemigomo elawula izisebenzi ungavala kwezikhala izimo abasebenza ngaphansi kwazo njalo njalo. First and foremost, we would like for the new staff or municipal staff regulations to be implemented, which came into play since 2022. Those staff regulations talk about several things that are also part of this memorandum. Internal disciplinary matters, how it's supposed to be dealt with. Like I said to you, we are currently being bullied and intimidated and told by the current management of this municipality that they are allowed to utilize outside or external legal representation or disciplinary hearings. That is incorrect. It's not in line with our collective agreement. However, they still continue to do those incorrect things. Lo masipala usube ngaphansi kweso lomlawuli isikhathi eside kanti lezi zisebenzi zithi alukho ushintsho. We were placed under administration in 2010. We came out of administration, I think, in 2012, but we were very quickly placed under administration again, I think, during 2013, 2014, around during that time. And we've remained under administration since then up until now. Now, our question is, and what we're puzzled about as Labour, is if we have somebody representing the MEC who's the top brass in terms of local government in this province here, right? Why is there no improvement in this municipality? Amgela uhlu lezikhalazo umlawuli uMartin Sithole uthi kuyashaqisa okunye akuzwile. Ngithatha leli thuba ukuthi ngithi ngiyayimukela memorandum. Of course, ziningi izinto ezibaliwe la. But I'm not going to disappoint you ngithi ngeke ngomhla ka5 isihlale, ngeke ngomhla ka12 kube khona okwenzekayo. Sizosebenza kakhulu ukuthi sizame ukwamitha lama deadlines. Kodwa ke i-leadership yenu ngizocela iloku lingengage ukuze yazi ukuthi iqhubekane. Namhlanje le copy le izolala khona ku MEC ukwenzela ukuthi naye abe eyibuka sibeke nami nemanagement isihlangane ngoba ezinye zezinto engiyibona la ziyangimangaza. So kafushane nje ngathi kulungile nisebenzisa ilungelo lenu uma ngabe kufika la izinto zingenzeki khona. Kanti lezi zisebenzi zisizinayo imvume yokungenela isiteleka uma izimfuno zazo zingathathelwa phezulu.
Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Izikhulukazi zebhodi lengamele inkampani umngeni uthukela water zikuthi-ke konke kusahamba kahle emva kwezinguquko ezenzeka ngontulukazi zokunikezwa igunya lokuthi-ke zihlangane ukwenza umsebenzi nakwezinye-ke izifunda zomasipala. Lokhu-ke kuvele ngesikhathi kunesithangami nabezindaba besibanjeleke eThekwini ukuchaza-ke kabanzi ngomsebenzi eselwenzile kunyaka wezimali u-2022-2023. Leli bhodi likhulume kabanzi ngokusebenzisa imali, ukusebenza kwabo kanye nangemsebenzi esaqhubeka okubala phakathi nowedamu elisomkhomazi elizosiza kakhulu ngokusabalalisa amanzi eThekwini kanye namanye amadolobha asondelene nalo iTheku. Idamu lelisemkhomazi njengoba sonke sazi idamu elibaleke kakhulu la kwaZulu Natal ikakhulukazi lezi ndawo engasezantsi eThekwini nasogwini nasemsunduzi. Leli damu leli lizolekelela ukuthi abantu bakulezi ndawo bathola amanzi ngokwanele ngokwama projections enziwe for unyaka ka2050. So leli damu lizolekelela ukuthi lilethe amanzi angango 600 million liters ngosuku kulezi ndawo bese ngiyibalile. So ukuqhubeka kwawo lo msebenzi lo siwenza sihlangene nalaba esibabiza ngeTransCaledon Authority kuTCTA bona bazokwenza ukuhlanza ukuthatha amanzi edami emfuleni bakhe idamu bawathathe lo manzi bawakhuphule bawise la akuzoba khona isihlanzi manzi. Isihlanzi manzi ke lesi sewenzwa yithina kumngeni uthukela okuyisona esohlanza ke amanzi azobe sefikile bese siyawathatha lo manzi siwathatha siwaphushele lapha kuMlazi Road Reservoir lapho ke iTheku lizobe selithatha khona amanzi amaningi. Idolobha iTheku labhekana nobunzima ngokufa kwengqalazinda yamanzi nenhle ngesikhathi sezikhukhula. Zichaza izikhulu zithe iqalile ukwenza umsebenzi wokulekelela iTheku ukuze ingqalazinda izobuyela esimeni esejwayelekile. So siqalileke ngomhla ka13 last week ungena siyasebenzisana nomkhandlu kulomsebenzi ukuthi ingqalazinda yenze sure ukuthi ikakhulukazi ama beach abe clean abantu bakwazi ukubabhukude kahle ngefestive. Umkhandlu kuba usuqalile umsebenzi uqhubeka nje kahle okwethu nje ukuthi sizoqhubeka senze sure ukuthi kwenzeka ngespeed esisheshayo ukuze nemfula even ngaphambi kokuthi kuze kufike olwandle yonke ikhuculeleke kube kuhle nale ama spillages akhona emphakathini ashesha valeke. Cabanga ukuthi umsebenzi uqale kahle sisebenzisana kahle nje isonto lesibili lesikulona umkhandlu uyasigayida uyasinika information edingakalayo ukuze sikwazi ukuthi sisebenze. Esinye seyikhule iphezulu sithi isinqumo sokuhlanganisa komngeni uthukela water kanye nomhlathuze water esenziwa umnyango kazwelonke wezamanzi sabanikwa igunya lokuthi bakwazi ukulekelela nakwezinye izindawo ikakhulukazi emakhaya. So ngokubambisana nomasipala sizongena lokho esikubiza ngama bulk supply agreements for each municipality ukuthi sivumelane ukuthi sisebenzisana kanjani. Ngoba ukuba negunya lokuthi sesingasebenza khona akusho ukuthi usungavele uyosebenza. Kusho ukuthi fanele sibambisane nomasipala basinike lelo gunya ukuthi senze ihlanzi manzi zethu lezi ezibulk bese bona baya supply ngoba bona bayi water services authority thina water services provider. Kudebokho Smisi wesindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngiseThekwini. Asike sisishelele etolo sebasiqhubeke nazo indaba zethu. Asikomkele ngembukeli ubukele indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi zihamba phambili. Sakungenelela kohulumeni kwichweba Laserichardsbay.Kubulawe induna emandeni kanti ANC inqobela ukuchibiyela emsunduzi. Libuyeleke kwiqembu le-ANC iWard 41 obekubanjwe kule kukhetho lokuchibiyela kumasipala wasemsunduzi emgungundlovu emaphakathi keneli kaMthaniya. Leli iqembu kalinqobe ngamavoti abalelwa ku-2428 lihlula ke EFF, IFP, DA ne-Action SA. Le wadi ke beyiphethwe iqembu le-ANC ngaphambilini ngeshwa kwadutshulwa kwaBulawo lo wabe yikhansela kuyo uMabhungu Mkhize. Ovotelwe ke njengekhansela lisho uBusani Zuma uthembisa ukuqhubeka nomsebenzi ukuqinisekisa ukuthi ke leli lokishi laseMbale 14 libuyelwa ngesithunzi salo njengoba ke selidume njengelihamba phambili ngobugebengu. I-ANC kwisifunda eMoses Mabhida igcinile iwadi ebiyiphethe ngaphambilini njengoba bekunokhetho lokuchibiyela izolo. Ikhansela elisha kule wadi uBusani Zuma uthi uzoqhubeka lapho kushiye khona ikhansela elidala uMabhungu Mkhize. Silahlekele kakhulu ngokhabazela
kodwa ke i-project ekade irana bekuyi-project ayithunyelwe ANC. Atheke u-ANC uMete Zuma athatha leli thuba uqhubeka ne-project ngathi mina ngizoyamukela ngezandla zami zombili. Siyafisa nje ukuthi umphakathi waka-Ward 41 usilekelele ukulwa nobugebengu. Inhlobo zobugebengu ke ihlukene eziningi, kodwa mhlambe kubalulekile ukuthi silekelelane sibambisane ukunciphisa, senze umphakathi wakithi ube nobuthongo ebusuku, senze umphakathi wakithi ukhululeke ukuhamba emgaqweni, senze abantu besifazane bazizwe beyingxenye yomphakathi bephephile ngoba bevikelwe yithina. uZuma ongithisha ngokwemfundo uthi akamumusha kwezepolitiki selokhu angena ekomidini lomphakathi kudala. Ngaseva ngaphansi kwekhansela uSindikwala, bengu ward committee member obhekelele i-education. Uma sekufika uMkhize wayesing-advisor noma wangicela ukuthi ngine-interest yokubona impilo zabantu zishintsha. Ngifisa ungilekelele edeskini laka-economic development. So ngithema ngena kwi-ward committee ngasengileta u-economic development. Obekwenye yamawingi ebesibuka ukuthi azosilekelela ukushintsha impilo zabantu. Iward yethu iward nabantu abaningi aba-unemployed. So besibuka ukuthi mhlawumbe umuntu kuzofanele angenelele kakhulu ekutheni alekelele umphakathi wokithi ukusondeza kwi-information kakhulukazi ngezinto ezivela kuhulumeni eziyinsiza. Kanti owe-ANC kulesifunda uthi abantu basakholelwa kule nhlangano. Abantu basanethemba elikhulu kwi-ANC. Indlela eswine ngayo ibikade inkomba yokuthi abantu abakholelwa ukuthi ikhona enye inhlangano engabusa, ikakhulukazi not only ka-Ward 41 but eSouth Africa yonkana ngaphandle kwe-African National Congress. Kuningi osekwenzakalile, kuningi osekushiwo, ikakhulukazi abantu abazama ukudicelela phansi igama le-ANC. Kodwa abantu bakithi nakhona benikezwa khona ithuba lokukhetha, bahlezi beqinisekisa ukuthi i-ANC bayinikeza ithuba lokuthi iphinde ibahole njenganenhlangano okuyiyona abayaziyo nabayithembayo ekwaziyo ukuthi yenze izinto zenzeke. uZuma kulindeleke ukuba afungiswe emkhandlwini maduze. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube eMgungundlovu. Uphiko lwabesifazane le-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal, i-ANC Women's League, selinxuseke imiphakathi kulesi sifundazwe ukuba ke ngashalazeli izenzo zokuhlunyezwa kwesifazane nezingane kanye ke nokuhlukumeza nje noma ngabe ukwaluphi uhlobo. Lokhu kuvele ngesikhathi lolu phiko limashe eThekwini ngesikhathi beqhubeka imashi yalo yomkhankaso wezitsuku ezili-16 wokulwa nokuhlukumeza ngokobulili. Uphiko lwabesifazane bakaKhongolo sesifundazweni KwaZulu-Natal bafuna ke bagqunywe ezidokisini baze bagwetshwe kanzima abasola ngamacala okuhlukumeza abesifazane nezingane. Lokhu kuvele ngesikhathi lolu phiko libambe imashi ukwethulwa ngokusemthethweni umkhankaso walo wezitsuku ezili-16 wokulwisana nesihlava sokuhlukumeza eThekwini. Akusheshe ukuxoxa kwamacala aphathelene nokubulawa kwabantu besifazane nokuhlukunyezwa kwawo. Awaqale aphele bagwetshwa abantu. Sithi abantu asebeboshiwe abahlale ngaphakathi umuntu ukuze kusho inkantolo ukuthi akenzanga lutho, angakhishwa ngebheyili ngoba lezi insuku ephumile ngebheyili ziningi izinto ayimoshayo. Sithi abantwana abaphephe ezikoleni, sithi izikole zethu azibe indawo esafe. Lezi ingane ezikhona la ungazibheka kahle ingane ezifunda isikole ngenhlanhla iningi lazo zonke njengoba zila seyiqedile ukubhala. Ngakho njengoba sesobe seyiqedile ukubhala zisemakhaya azingabi izisulu zokuhlukunyezwa obaba bathize, omalume abathize, obhuti abathize. Isiqubulo sanonyaka sihunyushwa ke ngokuthi leaving no one behind, okusho ukuthi wonke umuntu kumele bambe iqhaza futhi lemkhankaso ayibhekile kuphela ekulwisaneni nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane, kepha nalolo olusuke libhekiswe nakubantu besilisa kanye nalabo abathandana nobulili obufanayo. Sikhuluma ke nezinhlaka ezikhona njengojustice, sithi amaphoyisa mayisembophile umuntu owenzile sicela nabo bayenzeke ijustice agwetshwe leyo muntu. Sithi futhi sicela bangakhishwa emajele ngoba ezitokisini ngoba ngesikhathi esaphumile
etokisini engakaboshwa ukuthi agwetshwe wenza omunye umonakalo. Ngakho sithi abantu bethu baka justice ababheka ukuthi basilekelela kangakanani ekutheni umama subs esewenzile umsebenzi asiqoqa isigebengu. Bona ke abangamdedeli abaqinisekisa ukuthi bamgcina ngaphakathi kuze kuphele icala aze agwetshwe. Sithi futhi singomama kuyasikhathaza ukuthi abantu abaningi abaphinde badlwengule baphinde babulale abantu abasuke sebebuya ngaphakathi. Ngakho ke siyafisa ukuthi kube khona ku correctional services abazokwenza uqinisekisa ukuthi ngempela imilo zabantu are corrected masebe lapha ya. Ukwethulwa kwalomkhankaso kuze isikhatsini lapho iningi lamalungu omphakathi ephila ke ngokuhlalela ovalweni ngenxa yokwanda kwezigameko zokubulawa kwabantu okudlubhedu esifundazweni. Kanti ke lokhu kufakazelwa izibalo zakamuva zobugebengu eyisanda kwethulwa ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli. Abenhlangano yabesifazane iWomen with Difference bathi ke bakhathazwa ukufihlwa kwezigameko zokuhlumeza. Esikhathini esiningi izinto ezifana nalezi ziyathuliswa kodwa sithi asisho ukuthi akube kuphela ngalezi ikhathi. Umuntu wesifazane nabantwana nabo bonke bahlukumezeka unyaka wonke ukuthi ke kuye kube ngalezi ikhathi kuphela lapho esiqala khona ke sibe khona nokunyakaza. Siyafisa ukuthi engathi kungahlala kuba khona ama programs awareness kube nezinto ezenzikwayo sihlangane futhi ke ngoba nenhlanga zonke kuyadinga ukuthi sibambisane sonke nangaphandle komama abafundisi emabandleni kuyenzeka lezi zinto amakhosi ezindaweni zabo nakhona kuyadinga ukuthi kwenzeke. So uma ngabe zonke inhlaka nazo zingasukuma kungaze kulindeke omama singajabula kakhulu. INDUNA.1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Kunikezwe osomabhizinisi kabehlukene abangaphansi kwesifunda ithuba lokuqhakambisa amabhizinisi abo ukuze ke bezibeke ethubeni ke lokuthola uxhaso. Oyimanager kwesikhungo esithuthukisa osomabhizinisi abancane isingatha ICT Incubator uJobina Chapman uthi ke njengoba kuyinyanga kaNovember inyanga yokuqhakambisa osomabhizinisi kanti ke iminyaka yonke babamba uhlelo lokuthi ke osomabhizinisi bavezeke imisebenzi yabo ukuze ke bazibeke ethubeni lokukhulisa amabhizinisi abo ngokuthi ke bathole uxhaso. Osomabhizinisi abancane bathole ithuba lokukhangisa ngemikhiqizo yabo ukuze bazibeke ethubeni lokukhulisa amabhizinisi abo. Lolu hlelo luholwa isingatha ICT Incubator lusiza osomabhizinisi ukuthi baziqhakambise bedlana imlala nabanye ukuze bathole uxhaso lwamabhizinisi abo. Which is also known as Entrepreneurship Month, we host a pitch competition for the community and our incubatees here at the incubator. The GEW program celebrates entrepreneurs globally. So here on a small scale, we try and impact the lives of small businesses around the South Coast. We host a pitching competition in the communities for our students and for our SMMEs where they pitch their business ideas to a panel of adjudicators in the hopes of winning a prize. Ichweba uthi abasuke bekubheke kakhulu kosomabhizinisi abakhangisa ngemisebenzi yabo. Okunye kwako ukuthi kungabe lamabhizinisi ayawadala yini amathuba omsebenzi. So we're looking for someone who has the potential to create jobs. That's very important for us. That's one of our mandates, job creation. So the business needs to have a potential to create jobs in the community. It also needs to be a scalable business. It needs to be something that when we invest in it, it can grow. It has potential to grow. Omunye osomabhizinisi abebekhangisa ngebhizinisi labo uthi uyazethemba ukuthi uzohlomula ebesethola uxhaso. As far as the competition goes right now, angithemba ukuthi ngizoyiwina ngoba ngiyayazi phela into engikhuluma ngayo. Yabo abanye abaningi abenze inywele especially ngala ko South Coast base abasebenzisi the right products for inywele zama weave. Khona ukuthi uzothatha izinto zema natural hair uzigaxe kulona lesikanti that way usunciphisa lifespan yayo le weave. Omunye osomabhizinisi uthi yena unesifiso sokusebenza nomnyango wezemfundo njengoba enza izikhwama zezingane zesikole ezingangenwa imvula. But isifiso sami ukuthi ngibe in partnership with the Department of Education kube yiyona ezobahambisa ezikoleni ezintulayo. Currently company yarana yes and isiwine ama innovation program awu2 ama innovation award awu2. Abakhethiwe bazoyokodlana imlala mhla zingamashumi 29
kukhethwa ibhizinisi eliwaqoqode wonke emakhanda. Ezindabeni ze1KZNTV kubi Zamando Sicele ngisesayidi. Asiphinde futhi siyayitolo siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukeli ubusabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ebekuyizona ebeyihamba phambili. Sakungenelela kohulumeni kwichweba Laserichardsbay.Kubulawe induna emandeni kanti ANC inqobela ukuchibiyela emsunduzi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.37 maqhathaniswa nedola laseMelika libe $22.43 maqhathaniswa nopondo laseBritain libe $22.43 maqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona $1,987.16 ounce olungahluziwe wona $86.85 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Iqembu leKaizer Chiefs ukuthi-ke ligaqele ngabomvu nozinto ababili bamaqembu agijima kwisigaba seligi ye-DStv Premiership njengoba-ke lisemkhankasweni wokuqinisa nasezitini zalo njengoba-ke kubonakala lingenzi kahle kuzona muva nje labo nozinti-ke nguSalim Magula we-Richards Bay FC kanye noStanley Nwabili we-Chippa United onozinti be-Chiefs uItumele Nkhune, Bruce Bavuma noBrandon Peterson bobathathu-ke baphelelwa yizikontileka zabo naleli qembu ekupheleni kukaNhlangulana wangonyaka ozayo. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukelike ziyaguqa besiphathele zona usuni namhlanje mina nawe ke asihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.